Njenganayo inyongo ingakho sithe sigxile kuyona kakhulu ngoba yona inyongo iyona eba ufakazi emsebenzini osukuwenza bese ithongo liyakwazi ukuthi liqhawule ngokuthi ufake isiphandla phela usuke wenzele ukuthi ithongo liqhawule ngento enhle osukuyenzile bese likwehlisela zonke iziqhamo ezinhle ngomsebenzi osukuwenzile. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele nginamukele la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtobizi yakuncumela insizwa ziyamkhomba isinona sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe bathi ikhole likhola ngenhliziyo engadibana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane elakhala lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngahamba bathi umuntu wentombi esithi singabuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni kuxega isimilo maqede ezikhohla amasokazo umjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo umemamatheka kuthi faca. Ake ngiqale nje ngibonge kakhulu ngokuthi abantu basubscribe la kwi-channel yethu nekuyiyonanto eveza ukuthi ngempela lento esiyenzayo abantu bayakwazi ukuthi bayithakaselele. Sesino 10,000 okusho ukuthi ke manje nake siyenyuka ngempela kakhulu ekugcineni kufuna siwadlule wonke lama channel akhona. Uma ukuthi kusanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV ngiyakwemukela ngezandla ezimhlophe ngiyakwethembisa futhi ukuthi uzofunda okuningi kakhulu la kwi-Impunga Yesintu TV. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthi ke ngikhulume ngesihloko esibalekile kuona wonke umuntu. Uzokhumbula ukuthi njengoba ulana uyakholelwa ezintweni zesintu. Uyakholelwa kumsamo wakini nakumsamo wakho. Angizuchaza ke kabanzi ukuthi umsamo yini kodwa mangakha phezulu. Umsamo uyinto ehlukene kabili. Kukhona le ndawo ekini endlini yangenhla ekuyiyona la kushiselwa khona impepho umsamo loyo bese kuzoba khona wena njenganomuntu umsamo nawe wakini. Umsamo wakini kanjani? Uzokhumbula ukuthi wena njengoba umuntu wembethwa abantu bakini bakuwena uma wenza into ekungcola kuphazamiseka bona abantu bakini laba bakegazini kuwena ngamafuphi kuphazamiseka umsamo wakho. Leyo nto ke ihamba iziyofika ngisho kumsamo wasekhaya ngoba phela umuzongcolisa ithongo likuwena lonke lelo thongo lele likuwena ekuyithongo lakini usuku usulingcolisile. Ingakho kubalekile ukuthi uma kwesinye isikhathi ukuthi kufanele ukuthi kugezwe abantu abadala bonke abantu basekhaya kufuna babe khona ngoba kusuke kugezwe ithongo lonke kulungisa umsamo wasekhaya kodwa kangikho lapho la ngikhona ngekuthenini namuhla ngifisa sibuke indaba yenyongo. Inyongo ibalekile kakhulu kodwa le ngifisa ukuthi sibuke khona ngifuna sibuke umngozi bokuthi uma kwenzekile nenza umsebenzi inyongo yabisilahleka ukuthi lokho kunamthelela muni kulowo msebenzi nisuke niwenza. Nakuba ke ngezucacisa ngenyongo kuphela ngoba ziningi izinto eziyizicubo kanye eziyinyama othola ukuthi mazilahlekile bayakwazi labo basuke bezithathile ngaleso sikhathi ukuthi bazisebenzise ukufeza izifiso zabo othola ukuthi azilungile. Angiqale ngayo ke inyongo. Inyongo bafowethu singayichaza ngendlela eziningi sabantu kusho ukuthi ngingashiyana ngomuntu ukuthi yena uyichaza kanjani. Mina njengempunga yesintu inyongo ngiyiveza njenganofakazi entweni osukuyenza ngaleso sikhathi. Asithi phakathi komuzi wenza umsebenzi. Mawenza umsebenzi into ezobufakazi ukuthi ngempela umsebenzi wenzile ngendlela efanele inyongo. Kufanele ukuthi inyongo uyithathe uyigcobe kuwena emzimbeni. Kufanele ukuthi inyongo yenze lo msebenzi kufanele ukuthi uwenze njenganento eba ufakazi. Kodwa inyongo mayingabanga bikho sithi mhlawumbe ilahlekile. Lo msebenzi usukufana nomsebenzi ongekho ngoba ufakazi akekho. Ngizokwenza isibonelo ngecala. Makuthiwa uvula icala ufakazi engekho lelo cala lifana necala elingekho ngoba ufakazi ekuyena ozokufakazela ukuthi ngempela
lento wena okhuluma ngayo iyona awunayo ufakazi. Kanjalo nenyongo, makuthiwa kulahleka inyongo kade nenza umsebenzi, kusuke sekufana nokuthi lo msebenzi anuwenzanga. Ngamafuphi kusuke kufanele ukuthi makade nenza umsebenzi ngembuzi, thengane enye imbuzi, ngoba into edingakalayo ilo fakazi okuyona imbuzi ngaphakathi ukuthi ngempela lo mphefumulo wayo thema uphuma waya kwelamathongo wayosho ukuthi ngila nje mina emuva kufakwa ingane isiphandla, ngila nje mina emuva kunikwa nini isithebe bokhokho balengane uma ukuthi wena ngane wenza umsebenzi. Kodwa manje uma engekho ufakazi okuyinyongo ozongena emalungeni akho omzimba, kuya ngokuthi ke umuzi nomuzi wenza kanjani wona. Uma usugcoba inyongo ugcoba loyo owenza umsebenzi okanye abantu basekhaya. Uma ingekho inyongo lo msebenzi ufana nomsebenzi ongekho, umsebenzi awukho. Nayi into engifuna ukuthi uyiqaphele, inyongo into ebalekile kakhulu. Sesichazile ukuthi ke iwufakazi. Njengoba ke iwufakazi inyongo kuzathi mayilahlekile ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi intshontsho yabantu abaseduze nawe, nakuba singasho ukuthi ngazo zonke izikhathi kuba abantu abaseduze nawe, kodwa isiphi isizathu esenza ukuthi kuba abantu abaseduze nawe? Ingoba vele abantu abasuke bekwazi ukuthi bathinta into ezifana nalezo abantu abaseduze nawe. Engisho ukuthi ke bafowethu inyongo njengoba iwufakazi, uma yona ingekho ilahlekile, kanti ekulahlekeni kwayo lo muntu oyitholile uyintshontshela ukuthi afeze izifiso zakhe ezingezinhle, ngoba vele mayilahlekile lona osuke eyithathile kusuke kungeve ukuthi ufuna ukwenza into ezinhle ngayo, kodwa usuke ufuna ukuthi akuphambanisele umsamo wakho, lethonge likuwena bese manje liyakuflathela. Kwesinye isikhathi lo msebenzi lo othi wena uyawenza usuke udunga, afuna ukuthi yena manje izinto monizenza la kube ukuthi manje izinto zenzeke kuyena. Ngamafuphi makuthiwa kulahleka inyongo, lo muntu usuke efuna ukuthi aniphambanisele izinto zenu zonke zingahambi kahle. Usuke efuna ukunakalisa umsamo wenu okanye umsamo wakho wena njenganomuntu osuke enza umsebenzi. Yingakho kubalekile kakhulu ukuthi uma wenza umsebenzi kube khona izicubu enkomeni noma embuzini oziqapha ngamehlo okhozo ukuthi azilahleki njenganayo inyongo. Yingakho sithi asigxile kuyona kakhulu, ngoba yona inyongo iyona eba ufakazi emsebenzini osukuwenza, bese ithongo liyakwazi ukuthi likhawule ngokuthi ufake isiphandla. Isiphandla phela usuke wenzele ukuthi ithongo liqhawule ngento enhle osukuyenzile, bese likwehlisela zonke iziqhamo ezinhle ngomsebenzi osukuwenzile. Yini enye futhi engaba ubungozi? Uzokhumbula ukuthi embuzini makuthiwa kuhlatshiwe ekhaya kuba khona leza zinto ezikhishwayo esilwaneni, ngabe imbuzi noma inkomo, bese zilenge lapha emsamo emqhobeni phezulu. Zonke lezo zinto ziyizinto ezibalekile kakhulu, ekubalwa kuzona incekwa. Abantu abaningi angazi noma bayayazi incekwa. Kubalwe ingoba, kuphinde kuzobala umhlwehlwe, bese kwezinye kushiyana ngaleso sibongo ukuthi yiziphi ezinye zezinto abathi mabezikhipha embuzini bese bezilengisa lapha emqhobeni. Zonke lezo zinto bafowethu yizinto ekubalekile ukuthi uzibheke ngamehlo okhozi makuthiwa kuyahlinzwa uma nje wenza umsebenzi, ngoba lezo zinto yizona zinto abantu abakhohlakele abathi mabezithatha bese bakuphambanisela umsamo wakho. Usuthi uyahlaba manje egcekeni bese kushona umuntu, uthi uyahlaba manje egcekeni kuvela izinto ezimbi. Ingoba ithongo basuke sebeliphendulile baliphambanisa okuwukuthi manje nanoma ngabe yinini mawenza umsebenzi kodwa izinto azikakhambeli kahle. Ubona abantu abaningi nje abakholelwe esintwini nasekwenzeni imisebenzi ingoba uthola ukuthi umkhuba useduze. Umkhuba useduze, khona abantu othola ukuthi kwalahleka inyongo, kwathi makulahleka inyongo kwaphinde kwalahleka nencekwa, nazo zonke lezi zinto lezi sengizibalile. Kwabe manje umsamo wabo usuphendulwa. Uma manje umsamo wabo ke manje usuphenduliwe, lapho ke sekufuna ke manje usukume, ngoba
entweni ezifana nalezo kusuke sekufanele ukuthi manje ubathola abantu abazokwazi ukuthi bakulekelele ngokuthi bakubhekele ukuthi umsamo wakho njengamanje kuthiwa ulimele ndlelani mawulungisa ungalungisa kanjani. Mina njengempunga yesintu ngisuke ngakuchazela ukuthi okay lokho kulungise kanje kodwa njengempunga yesintu likhona izinga engithi mangilihamba ngingafiki kulona. Ingakho ke ngithatha abantu abafana noMagubane ukuthi nabo basondele la ngoba bona baphiwe nabo ukuthi bakwazi ukuthi bakubhekele ukuthi kulento yakhe elimele ungayilungisa kanjani yini yaba inkinga uthi usufika kuthina njengempunga yesintu ufika manje usuyazi ukuthi inkinga yakho yini bese thina sikunika umhlahlandlela ngoba thina ngeke sakwazi ukuthi sikutshele ukuthi cha kwenze ukuthi kodwa abantu abafana noMagubane baphiwe bona ngoba bayakwazi ukuthi bakuhlolele bese bakutshela ukuthi cha izinto zinakele lapha nalapha kulolo lwazi ke thina sobe sesikwazi ukuthi ke sifike kuwena sifike sikutshele ukuthi ke uma ulungisa kanje. Umthetho amangiqondile ukugeqa amagula ngoba ngemuki angibe nethemba lokuthi lo mfanekiso oqoshiwe uwenzile umqondo futhi abantu bazwile ukuthi uma wenza umsebenzi inyongo kubalekile ukuthi uyiqaphe ngamehlo okhozi kanjalo nazo zonke izinto lezo ojwayele ukuzibona zilengile emsamo ngoba izona zinto abantu abakhohlakele abakuphambanisela ngazo. Asibonge kakhulu ke ngokuthi niyibuke lemfanekiso eqoshiwe siyacela futhi ukuthi nidlulisele nakwabanye ngoba nabo izoba usizo kubona. Bese siqhubeke bafowethu subscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV utshele nomunye atshele omunye kanti nencwadi zikhona ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Incwadi esihloko sithi sithini isintu nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile sike sizithumeleke nangepost uma ukuthi ukude nezitolo zakwa Adams and Greeks siyakuthumelela futhi nangophepha. Ake sibonge kakhulu bese sithi nje impunga Pati bakala nje yinta Pati bakala nje yini Nange tata mantamilo Watati komishie kodete Wenye gaba mafuka